Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Fix channel. For you here, please subscribe before the end of the video. For returning, thank you for love and support. I appreciate you. Sisekuyo leyo ndaba. uVicky, uNokubonga, uNosipho Cele. Abasha laba ku season 2. Wait guys, khona ongisukelile wathi mina ngi-childish waze wathi noma yini usibiza ngey'limi. Lama video ngicabanga ukuthi azoba right kulaba abathanda inhlamba nge-TV show begcine beyekile. Ngifuna ukuthi abe u-10 nje. uNosipho Cele, intombi nto, uVicky, umngani kaVuyo, uNokubonga, umngani kaSneh. uNokubonga-ke ngoba ku season 1 akekho, ngimfaka kanye nale 3. Lana i-production team yakwezingane zesithembu before iqale i-show, ngoba i-show ifike nini ngoMay, mangaba ngiphosisa first episode angithi ngoMay. Mase sebeqedile-ke bakhuluma nabo amaphepha, bathi kumaphepha bathathe 3 months ukuhlanganisa useason 2. Kulolu qembe-ke lasibindi oluthi February, i-family meeting. Le family meeting eyenzeke ngoFebruary, vele kuFebruary bebengekho ku-TV. Yingakho ngithatha le date njenge-date e-correct. Ngoba u-3 months abathi bapheke ngayo i-TV show, u-April bebese-Sun City. Ama-episode okugcina ase-Sun City. April, March, February, u-3 months. February, March, April kuhlangana izinyanga ezintathu. Bathini-ke kwizingane zesithembu abasebenza khona? Sesathe 3 months ukuhlanganisa ishow. Nilindele ini? New members. Obani ko-new members? uNosipho Cele, uVicky, uNokubonga. Ngoba uVuyo noTirelo sibazi kanye nezingane zesithembu ku season 1. Ukufunda kwami-ke le article bengikufunda nje ukuthi ngihleze nginomqondo o-ready ukuthi kuzokwenzakalani. Kodwa into ebalulekile-ke ngale article engifundile, usungabheka nje mawusesha ukuthi izingane zesithembu kuzovela lamaphepha amakhulu abhalile ngabo. Mhlawumbe uSunday World obani bani, kusangisakhumbula ukuthi beyibhaloba, kodwa ngizoyifuna for ubufakazi. Lana i-production yaku zingane zesithembu bese kubathathe 3 months. Lolu qembe lolu lasibindi maluthi family meeting February, okusho ukuthi yenzeke ngoFebruary. Uyithathephi ingane ngoJanuary eseshuthe nayo? Uyithathephi ingane? Okay, ngoba uJanuary-ke nizothi-ke mhlampe-ke baqale ngawo uJanuary, senginifunela-ke isithombe esi-before uJanuary. Ngifuna nigcine ukuthuka la ku-social media, nithukela into engayazi. Into ofuna ukuyi-correcta, i-correct uthi lokhu dade yiphutha. Lokhu mina ngikwenze kanje, hayi inhlamba. U-April, uVuyo la yekhona ne-outfit yakhe aseyigqoke eSun City, yiyo levela ku-TV show. Ikhanda ubopha indlela efanayo, isithombe ubopha indlela efanayo. Isithombe esisherwe uVicky sikaVuyo sengubo eblack nalento ayibopha ekhanda sango-April base-Sun City. Kodwa kuVicky beyi-surprise visit, akunankinga nalokho guys, beyi-surprise visit. Hayibo, kanti cha indaba zenza ngihlekisa. Mina ngihlekisa ukuthi musukuhluthuka umoya uze uthuka inhlamba. U-3 months, u-April base-Sun City, uMarch bayashutha, uFebruary bayashutha. I-family meeting uqembe lasibindi ingoFebruary. Vele i-TV show ayakafiki. I-TV show ifika nini? ngoMay. Baqala nini ukwenza ama-interviews? Baqala ukwenza ama-interviews sebazi ukuthi baqedile noma sebeya ngasemaphethelweni okupheka i-TV show. Bathi-ke bathathe 3 months. Phela abashuthanga last year, bakuvezile ukuthi bashuthe this year basheshisa. Basi kubathathe 3 months. Uma benza ama-live video-ke sebekhuluma-ke ngalo msebenzi wabo wo-film production, TV, ntontoni, bayabaphendula baye bebuza imibuzo.
Ukhona lo owaye kuthandwe nesithembu ku-season 4 or 5. Wayeke ezenzele online amaklasi efundisa ukuthi benza kanjani ukuba udirector we-TV show, kuhamba kanjani lezo zinto loyo. Sengiyoze ngithi hambani-ke nephejini lakhe, kuthi wayekenza ngaleso sikhathi, angazi-ke njengamanje. Kuthi njengamanje angazi ukuthi usasebenza yini ngothando nesithembu. Mina nje into engifuna ukuyisho kini, osomabhizinisi bawosomabhizinisi la phambi kwenu, mase nina niqalazani izinyoka, ngoba vele uma ucabanga inyoka uzoqalaza inyoka, kodwa ababhizinisa la. uMzansi Magic mayidlala ishow yaphela i-episode wathi uyatrenda, yaba nama-comment awu-1000, u-content producer uhleli lapha uyabuka ukuthi kanti nanithini, ithatheke ecoshe. uTirelo noMayeni bacelwe ku-season 1 kodwa bakaveli, bazovela kodwa ngoba hhayi ukuthi abayinothile leyo part ukuthi uMzansi ufuna ukubona uTirelo noMayeni. Makufika uthando nesithembu beqala ngqa, bafike ne-friendship, kodwa ama-comment akhomba ukuthi i-friendship ngeke izisebenze kumakhosikazi kuleli bhizinisi, ahlakazekanga amakhosikazi. Okuzoba yiqiniso nokungabi yiqiniso ngeke ukwazi ngqo, kodwa mase ukuhamba uthuka inhlamba, correcta-ke la usubona khona ukuthi hhayi ngeke kuyabhimbeka la. Thank you, bye.